Mabandla kaMjokwana kaNdaba, siyakhuleka. Kwathi ngomunye unyaka esigodlweni kwaBulawayo, inkosi uShaka sibhunga nenceku uMbopha kaSithayi sebefika kwindaba enkulu. Usethi-ke okaMenzi, uyabona kodwa mfo kaSithayi ukuthi kuleli zwe likaMthaniya abantu abasesabi mina njengenkosi ibhubesi, sebesaba izangoma ngaphezu kwami. Kuthiwa izangoma ngendlela esazezenza ngayo yayingeseyinhle futhi ingamukelekile. Phela kuthiwa zasezinomqondo wokunuka abanomzane nezinduna, khona kuzothi uma bebulawa nazo zithole ingxenye zinkomo ezazidliwa kwabanukiwe. Wathi uShaka-ke, sekulithelile icebo, uma wena kaMakhedama sizobabulala imbuzi kusihlwa, bese sigcoba igazi layo lapha emnyango welawo lami. Sizobe sesibiza zonke izangoma, ufokaMthaniya, fokaSithayi, sizobhula ukuthi ubani owenze lo mhlola. Ngempela kuthiwa zafika izangoma ziphuma kuzo zonke izinkalo zakwaZulu, kwagcwala kwaBulawayo esigodlweni kanye noZulu onke. Kuthiwa yaqala indaba, yaqala zabanuka ezazibatshelwa ngamadlozi azo ukuthi yibo abenze lo mhlola wegazi. Kuthiwa zabanuka impela, ngoba nomgobhozi ovela entabeni banukeka bonke nomdlaka. Kuthiwa lathi uma liyoshona ilanga zase ziqedile, sekusele isodwa isangoma esafika sona sasho kwagcwala umlomo ukuthi isilo yiso esigcobe igazi emnyango welawo. Abantu bonke bayamangala bebona lo mbhemu ozobulawa inkosi. Kuthiwa isilo sahleka sathi kulo lonke izwe lakwaZulu sisodwa isangoma esineqiniso, yiyo lensizwa. Wayesethi zonke lezi eziqambe amanga mazibulawe. Waba ubuphohlophohlo nobunswinswinswi esibayeni, zabulawa zonke izangoma, kwasinda leya nsizwa yakwaMadondo eyabhula kahle. Sithi nje siyanihlephulela olwazini lakwaZulu ukuthi izangoma zazibhula ziqale manje ukubhula. Zikhona ezazibhula ngokweqiniso, khona futhi ibhula ngokwamanga. Isibani Solwazi TV channel ke sitholakala 0717568692. That is 0717568692. Sithi nje bye bye. Bakwambhekane bagasela ufaku emampondweni, bagasela ugambushe emampondweni, lwagasela umacingwana engasengonyameni, ilanga eliphandle elinye yabangemsebe bababeliphandla elisemthandeni, inyathi kandaba ejame ngomkhonto lapha phezu kwemzivubu namampondo esabile nakuyehlela. Nani bogambushe, nani bofaku, nize ningamthinti lowo mntakandaba. Yathi uba nimthintile, abangithinta uphunga, yathinta umageba, yayingasakhali inkomo yaba kwantombazi kwamo esikhala kithi yaba kwaBulawayo. Xoshwa umuntu omusha amxoshele futhi nakho lapha ngimthande khona, ngimthande exosha uswide ezalwa ulanga, emthabatha lapha iphuma ngakhona, emsingisa lapha ishona ngakhona, uma kwendala ebemntakandaba wethuka okusha udlodlwana lukandaba luyaluhlezi luyadla ludlodlobele lubeka isihlangu emadolweni. Undaba acabanga umkhonto, amanye amakhosi ecabanga amazembe, uhlanya olusemehlweni amadoda, inyoni kandaba ethi isadla ezinye ebehla ezinye, yathi isadla ezinye ebehla ezinye, isadla ezinye ebehla ezinye, yathi isadla ezinye ebehla ezinye, yathi isadla ezinye ebehla ezinye. Hlanga lomhlaba wena wendlovu.